Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kunzima ubhekane noZodwa Wabantu waduma kakhulu ngokudansa engalifakile idilozi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi landibela khona le video. Mangoqala sijonele likhasi wamwelekele igama lami ngosibonga konke wakamntando mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ngicela usilandele ko Instagram @zwide_media. Engahle engaphinde bonakale enza adume ngazo ezindaweni zobumnandi uZodwa Wabantu lokujabulisa abaningi odansa endaweni zobumnandi alifakile idilozi. uZodwa Wabantu gama lakhe kunguZodwa Librem oneminyaka engu-36 uphumele obala emva kwezikhalazo zabantu besho khona ukuthi akasavele emcimbini asukwe ebhukwe kuyo. Ube esephumela obala ekhasini lakhe la Instagram wavezela abantu ukuthi njengamanje ubhekane nenkulu inkinga njengoba engenwe yidlozi manje akasakwazi ukwenza noma ngayini. Uthi kwesinye isikhathi uyayijike ngisho esesendleleni ethi uyoperforma ezindaweni asuke ebhukwe kuzo ngenxa yokuthi idlozi lisuke limjikisa. Uthi manje kungenzeka agcine ashiya phansi konke akwenzayo. Uqhube wathi abahleli bemicimbi yaye ebatshele ngalenkinga abhekane nayo abaningi bavele bengamkhola. Uthi amadlozi kuningi asemshintshe ngakho empilweni yakhe. Umcimbini eminingi uthi useke wangavela abantu bemlindile. Uthe uzothatha imali yabantu ayibusele kubona njengoba kafuni ukungcolisa igama lakhe. Njengamanje usezolandela uhambo lamadlozi njengoba ziningi izinto ezenzeka empilweni yakhe. Uthi bamxwayisa kokuningi okubi ngakho ke uzoqhubeka alalele idlozi. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngenkulumo kaZodwa. Mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ukuthi uzozizwa unjani uma uZodwa eseshiya phansi ukudansa engalifakile idilozi esehamba nohambo lobizo lakhe. Bafethu ke mina njengetathela YouTube sengiphuma kanje ngithi asiyiqede le ndaba khona lapha kwi comment section.